Umengameli weANC uCyril Ramaphosa uchaze leminyaka emihlanu edlule njengesikhathi esibenzima kakhulu emnothweni wezwe kanye nakuzo zonke izakhamuzi zakuleli. In that space of time our country has been caught in strong headwinds. First came COVID-19, that was soon followed up by the 2021 unrest, as though that was the end of our troubles. Catastrophic floods hit us. Ukuvumile ukuthi leli qembu belokhu likhongethwe ingqinamba ezehlukene kepha lisayimisele ngokuletha ubumbano, ukuvuseleleka kweqembu kanye nokuguqula isimo senhlalo yezakhamuzi zakuleli. Uphinde wathi leli qembu selibe nempumelelo einhlelweni zokusimamisa umnotho. The size of the South African economy now exceeds the pre-pandemic levels, and the GDP growth at 1.6% in the third quarter is moving us in the right direction. Ngokusho kukaMengameli weANC, lengqungquthela izoveza ukuthi ingabe leli qembu lisayimisele yini ngokufezekisa umbono wokuyivuselela kanye nokuguqula umnotho wezwe. As the renewal of the ANC continues, as it continues to gather momentum, we have the utmost confidence that we will restore the glory of our movement and regain the trust of our people.